Ai ngosinganya Ngicela noma inkomo noma imbuzi kuwena mfo. Ngicela ukuthi uwona usimbuze ekhaya. Ngiyakuthanda mfo, ngicela usimbuzi kuwe mfowakhuba ukhuzana impungose. Wena owahlala amandaba wanqoba indidane mfo ehlala abantu abaningi ngathi ungisashe ku Facebook ungisashe ukhuzana ngithemba impungose. ngono yadele. Akufake number yami. Ngono yisizogcina yithi mina ngicela mfo. Hawu. Ngikupha ngayo. Yiwo lo mlalo oblue. Sodaka mfo. Ya ungilokhuzeleke ungibhalele message ukuthi uzobona. Okay. Siyabonga sabona bafuna bakithi. Nazi ya. Injalo ke le. Nazo. Uthini namhlanje? Papa. Papa yini yas? Papa, isakuthanda. Nami ngiyamthanda kakhulu. Ake ningiculela phela ngezwe. Ingabe ukhuba ubukela kumthandeni konke akwenzayo? Asazi ke ake ngizwe ku comment section. Sanibonani nginibingelele kuphina ku plan bukela khona le video kanti ke mangoqala ungijoyina kuleli khasi igama lami ngusibonga konke wakandwandwe. Namhlanje ngenza le video ukukhuluma ngamaqhawe kamaskanda amabili okungu umthandeni igcoka melisha kanye nokhuzana impungose. So emavikini ambalwa aphelile umthandeni kanye nokhuzani siyazi vele ukuthi bayizimbangi labantu. Kodwa ke futhi kunama video abawapostile omunye mayenza okunye nomunye uyakwenza okunye. Manje kuba naleyo mpikiswano phakathi kwabalandeli babo ukuthi ubani obukela komunye. Yabona into kanjalo. So umthandeni waposta umlungu wakhe lo odumile enkundleni zokuxhumana ezahlukahlukene. Then waseyalandela ke nokhuba naye waposta futhi umlungu wakhe naye. Izolo upostile ukhuba ivideo lapho benabalandeli bakhe etshengisa ubuntu bemjabulela abalandeli waze wagcina senika nomunye inamba yakhe. Then uTekThange umthandeni uyena futhi naye waqala waposta ivideo efana naleyo. Then waseyalandela nokhuba. Manje ngifuna ukwazi mina ukuthi wena ucabangani ubani obukela komunye noma indlela abaphikisana ngayo ngoba beyizimbanga. Ngiyabonga kakhulu.